uNkulunkulu akulonde uphile uphushe uphumelele. Inamba ke size ngoba imember noma uyanengela ku-channel. If awuyona imember awunikeli ku-channel, yeka le namba. Sizakele nqamala sawubona Pastor Mphupheke uma wami uvuna upelepele omningi ubovu. Uma uvuna upelepele, harvesting, we are harvesting or we are picking chilies, red chilies, pepper or chilies. Yeah. Ake singakusho. One, ngokujwayelekile uma ngize uphupha upelepele obovu, kungaba uphawu oluhle uma uvuna olusho ukuthi lindele inhlanhla nokuthi ngenzeka uzobusiswa ngengcebo nemali noma kuzothola nje umklomelo, umhlomulo, umholo okanye umvuzo ngokuyikhandla kwakho. Abanye kuba kanjalo. It doesn't matter upelepele obovu noma ohlaza. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha upelepele obovu kuyaba uphawu oluhle uma uvuna. Komunye lokusho ngenzeka usuke uzokhulelwa noma ekhona umuntu osondele nawe osuke ekhulelwe. 3, ngokwesintu uma kungenzeka uphupha upelepele obovu kuyaba uphawu olubi osuke uma uvuna usuke lukweqhwayisa lokuthi ngenzeka usuke umuntu ozobhekana nolaka lezidalwa. Okukanye-ke intukuthelo yabantu abasuke bezokuthethisa noma bezokuvukela noma bezokuhlasela noma bezokusola bakusongele ugcine wena umuntu osala-ke nosizi nobuhlungu nengcindezi. Uyabona? Number 4, kuyenzeka uma uphupha upelepele obovu kube uphawu olubi uma uvuna olukuxwayisa-ke ngesikhathi sezivivinyo, isikhathi sey'lingo kanye nokuthola kanzima ngakuzey'mali. Siyabonga besibheka la kuphupha uvuna upelepele obovu noma umuntu evuna upelepele obovu uyafanana, ngoba omunye angawuvuna kanti vele uzozifaka yena enkingeni. Lo muntu ovunayo upelepele uzozifaka enkingeni noma useyinkingeni njengamanje azifake kuyo yena uqobo. Kodwa